akashumayela namazwe namhlanje endaweni zasespiritu siyokatelela nithi ukhona uJesu okwazi ukukhuluma insizwa ibe insizwa, okwazi ukukhuluma intombi ibe intombi, okwazi ukukhuluma ubaba abe ubaba, okwazi ukukhuluma umama abe umama. Igama lakhe uJesu Kristu waseNazaretha. Size lapha asifuni imali yakho, asifuni umnikelo wakho, kodwa sizokutshela ukuthi kukhona indoda ekwazi ukukhulula ekoloteni zonke, ekwazi ukukhulula namashonisa bonke, bazalwane kunamadoda lapha mfana avela asebenza ukuthi nalayibolishonapha, kunabomama lapha bagcwele abanalayini badinga indoda. The man Christ Jesus, they need the man Christ Jesus. Hallelujah. Kulabantu abadinga indoda ewuKristu Jesu igama lakhe. Sizonangaza namhlanje ukuthi yasindisa le ndoda. Ayijoyine imfimfo wami, ayidingi ukuthi ujoyine, kodwa idinga umfimfo wami ukuthi uvume ngomlomo wakho ukuthi uKristu Jesu inkosi kubalele kuwe kuyimfundiso kumkhulumisi. Wasalinoga uJesu, wasalinoga uJesu, wasalinoga uJesu. Oh, sayikhulile umphongolo ekolotini, sayikhulile umphongolo ekuhlutheleni, sayikhulile umphongolo emjolweni. Namu Jesu akukhulula emjolweni, namu Jesu akukhulula ekweletini, namu Jesu akhiphana kwamashonisa, namu Jesu akhiphana emjolweni. Uyakhulula South Africa, bantu base-Afrika, wasalinoga uJesu. Hey,